Nginibingelele nonke kini nithandekileyo, kini nibusisekileyo, kini nabantwana bamvenqangi uJehova uSomandla umdali wezulu nomhlaba, amanzi, umlilo, ihlabathi nomoya, nezihlahla nembali, ukuhloba kwempilo nakho konke esiphila kukho kulomhlaba. Kuwumusa ukuphila. Namhlanje itopic engizokhuluma ngayo, ngizokhuluma ngetopic yesichitho, ukuthi siyini isichitho, umsebenzi waso ukwenzani, and kumsebenzi waso usibona ngani, iziphi impawu ubona ngaso ukuthi unesichitho noma usuhanjiswa nesichitho noma isichitho sesithatha indima namandla. Abaningi-ke baze bayiphambanise lento nemimoya engalungile noma imoya emibi, okanye kwesisikhathi nezilwane, ngoba naso isichitho siya ngokujula size abanye beze bekwazi ukusebenzisela izichitho zehlabathi zamathuna, abanye bekusebenzisela izichitho zamasimba ezinja, abanye bakusebenzisela izichitho zamasimba nje okuyiwona qobo lwabo. Sikhuluma nje ngetopic ekwaziyo ukuthi imosha impela lapha. Abantu abaningi bahlukane, akade bethandana, akade bejwayelene, behleka, umnandi, yonke into ikahle, bexabana impela nje, nokumosheke kwasana endlini. Uzonde wonke umuntu, ungazi nawe wenze njani, noma abantu bakuzonde, kanti kukhona lento abayizwayo noma khona lento ohanjiswana nayo. Kunezimpawu ezithile ezenzeke. Ngisho nabantu abaningi babhekane nale nkinga emsebenzini qobo lwayo. Ubona iboss noma umuntu omphethe, ngabe supervisor, ngaba i-team leader, ngokwama management levels, ngokuhlukahlukana kwawo, uhleli la ekhanda lakhe. Ngolimi lwesingisi ke kuthiwe uthabathe i-team leader uyibone ize ne-case, ungazi ukuthi kwenze njani, 24/7 ebheke wonke umsebenzi wakho, bekulandelela ukuthi usebenza kanjani, ufika ngobani isikhathi kwasho, kanti ilento esiphakamile. Sikhuluma ngey'mpawu lana ezenza abantu baxabane, bebaziwe ukuthi bayathandana, bekhuthaza wonke umuntu. Sikhuluma ngey'mpawu lana ey'hlukanisa imindeni, ey'hlukanisa abantu abashadile, ey'hlukanisa abantu ngempela babambisene. Yini isichitho? Ngizoyenza lento nje ukuthi ibe mafuphi, ikwazi ukufinyelela ngendlela efinyelela ngayo, abaningi bayibheke, futhi inganqamuki ngenxa yokuswela amadatha. Siyini isichitho? Njengoba igama liyichaza, isichitho isimo esichithayo. Isichitho leso, ngamanye amazwi, uma uthatha isibutho sokubutha izibi, ubusu uyayibutha izibi, leso sibutho leso uma usuyochitha izibi siba yisichitho sezibi, leso sibutho leso. Manje ke kukho konke okufanele kwenzeke, ngithi akucaci lokho. Isichitho akuwona umoya omuhle, akusona isimo esokwakhiwa esihle, siyamosha and siya-destroya futhi. Abanye bagcine sebey'nikele ey'ntweni ey'thile ey'ngafuneki, mhlawumbe abanye bey'nikele kubutshwala, abanye bephuza bebhema iy'dakamizwa ezijulile, bey'nikela, hhayi ngokuvakashela, bey'nikela. Abanye beze beyeke into ey'balulekile kubona, abanye beze beyeke emsebenzini, belambe endlini, kanti isona simo leso okufanele silungiswe. Abanye beze bezamukele ukuthi banjalo empilweni. Isichitho isimo esichithayo. Injongo yaso ukuthi sichithe ngoba usuke ufaniswa nento engafanele wena ukuthi ibe khona, noma uhanjiswa nomoya okufanele ufike la ukhona, umoshe, uchithe okuhle, konke okuletha impilo nempumelelo nezibusiso. Usibona ngani isichitho? Usibona kanjani? Now, kuyahlukana-ke. Ngizothi nje ukubalwa iy'mpawu ezimbalwa, nawe usuyoyithathela ndiva lezo iy'mpawu lezo mayiqala zenzeka, ukuthi khona lento ekhona, kukhona umuntu okuthumele ngaso isichitho, noma khona osekuchitha kuleyo mpilo akafuna ukuthi wena uphume kuyo noma ugudluke kuyo. Number 1, ukulunywa emzimbeni. Abantu abaningi baye bahlale ngathi bayayilwaya, ngathi khona into ekuhambayo emzimbeni ungazi ukuthi yini, ususe nasebusweni, uthi uyadlula ususe nasebusweni. Into yakhona futhi kube ngathi mhlawumbe uhlala ulwembu, sikhuluma ngama-spider worms. Uhlala ulwembu, lolu lembu lolo
kube ngathi uyalizwa impela liyahamba noma khona into eyintuthwane ekuhambayo uzoze uthinta ithi impela uthi uzobona okuthile cha kanti akukho lokho kuzimpawu zaso-ke isichitho nasemzimbeni uma uhlala ulunywe ke kufanele ukuthi-ke lowo mkhokha loya sekufakwa wona ukwazi ukuwususa ngoba injongo yawo ukuthi naphi la ufinyelela khona olala khona umuntu azaze acike kanyanye ohlala khona othinta khona kuba ukuchitheka kwezinto ngamanye amazwi lowo moya noma lezo njongo leso sakhiwo sento ukuthi ichithe konke okuthintwa wena noma uhlangana nakho noma kwakho okukujabulisayo kuyamosheka kuchithekele kude noma kuchitheke ezandleni zakho konke kuyizinjongo ezinhle okwakhayo empilweni yakho isichithe umsebenzi wayo lokho ukuthi uchithe nawe usibona ngakho kokulunywa ulunywa uphawu lwesibili amashashazi ebusweni abantu abaningi baye bathathe ngathi hayi amaphimpula induna ziyaye zihlumeke zichume kuvele kancane kodwa all of a sudden zisuke nje zithi vu zigcwala ubuso bonke isiphongo zize zikhulu impela kuqhuma impela induna lezi ezinobomvu ubone zize ziyavuvukala engazuthi unamaqhubu izona impela ke induna lezi ezingafuneki noma ngabe kuthi umuntu uyakubheka ezezesho ukuthi hey wazi waba nobuso obunjena yindaba engayiklini kodwa lo muntu lona kwenzela isichitho naleyo nto le ukuthi ungathande kuba nalokho nje ngawe umuntu ethi uyakubheka noma befuna ukukhuluma nawe kube nalokho nje okungazisiseki. Number 3 uxabana nabantu ke ohlangana nabo abaningi emsebenzini ngaphandle emgwaqeni ngisho nakhona impela endlini la uhlala khona uhlale nje kunomsindo nawe ke futhi ke mase sikuphethe isichitho sidlala ngawe awukwazi ukuzwisisa abanye abantu uyawuthi umuntu umeshinto uyithathe kabi ngoba injongo yakho ukuthi iphambanise yonke communication ukuthi nichithane nangamagama ngombono nangekomoya. So konke lokho isichitho ke siyasebenza ukuthi nixabanise wena nabo bonke abantu ozobukhuluma nabo ngendlela naso esakhiwe ngayo ngegalelo laso kuyadependa ke futhi ukuthi sakhiwa ngokujula kangakanani ngoba nakho ukujula lokho kusho bekukhomba khona ukuthi noma sowusikhipha kumele sikhishwe ngendlela ethizeni ayahluka amazinga azo ke izichitho awafani. Olunye uphawu ke uba isicefeke futhi kothandana naye noma othandana nabo uthi usabathe uqhamuke ebantwini owaziyo ukuthi bakukhonzile bayakujabulela ngazo zonke indlela kodwa kube lokho nje bengazi nabo ukuthi mawuqhamuka bangajabula belekudeni once wafika la kanti bona hayi ukuthi bathukuthelela noma bacasulwa wena ilesi simo ohamba naso esichitha yonke into osondelana nayo manje ngisho nothando makuthi kunenjabulo empilweni nasempilweni yakho intuthukweni impela siyayichitha yonke into nenqubekela enhle phambili. Ukuhlushwa elunye uphawu ke olubalekile ukuhlushwa kwamagundwane. Amagundwane impela kayahlupha ke endlini ubona gijima phezulu kwezindlu ubona gijima kuyiroof uthi uhlela uzwa ngathi liyaqhubeka lisuka ngapha ligijima liyophumela le hayi uzomangala impela ukuthi la magundwane uthi usathi uhleli ubone ayagonqunza uthi uyabheka amanye awaboni uthi uyabheka amanye azadlale phambi kwakho ikakhulukazi ke futhi gijima nalamancane wabona ukuthi asazokhula impela manje kafike lodwa bayabizana ke amagundwane kodwa wesichitho kayazokudlala impela azogila imhlolo ngoba beka ama retex yenze naye elilodwa lingafika elidle lithi uma like labona ukuthile ngoba isichitho phela umoya lo sokumele usebenze uthathe isimo esithile ukuthi ikwazi ukwenza lo msebenzi ukuthi uchithe nawe ke lawo magundwane ugcina ungasawakhonanga futhi nawo noma wacupha agcina impela ngathi uzuthi acabanga njengomuntu ngoba lokho uzobuka cuphela ngakho akusebenzi kona esikhundleni sokuthi avuze wabona enda kakhulu endlini uzuze udide kumangala ukuthi kanjani hayi anixabani khona lapho hey kusuka uthule endlini suka intuli phansi impela ingxabano kube kubi impela kushube kube kubi impela ngaso ke isichitho olunye kuphawu ke olubalekile osolubambekile zimpukane kunento okufanele uyiqaphe ngazi impukane yizo ke isheshe zibike makukhona isichitho endlini impukane ziyayizibe nokurounda one place uyibone ziba inqwaba masangena ke futhi uyibone iround one place esikhathini esiningi zithanda ukusondela la ngathi kunokhanya khona noma phakathi nekhishi noma phakathi ne-dining room la ngazi ukuthi khona kuyayihlangana abantu ila khona ubona impukane ziroundela khona. Zibaningi ke ziqoqane ndawonye zithi
impukane ke lezi eziroundwayo suke ikhomba ukuthi kunalo moya ongalungile ngoba impukane ilandela iphunga elingalungile, iphunga elingalungile endlini. Elihambisana nama-dustbin, elihambisana iphunga kodwa umuntu ongafanele ahlale kulo. Kodwa ngenxa yokuthi lento isiyakhiwe ngomoya, mhlambe umuntu ngeke iphunga lizwe, noma basendlini asebehwaqwe lo moya, iphunga ngeke lize lizwakale kubona. Lingaziwa umuntu ogood kuma senses futhi nakhona ophiwe ugcobo ohlini ngempela ukuthi khona lento engezwakali kahle la endlini. Kodwa futhi mabengayizwanga uphawu lolo kuyimpukane ukuthi ziloku ziround endlini, ziround nisabathene yayichiliza zibuye iqoqane ndawonye imuve. Yazini ukuthi isuke ikhomba ukuthi lowo moya okurounda lelo phunga lelo malishifta lisuke lingakuphi. Ningayithathi kancane leyo nto, suke sesingena ke sizokwenza umsebenzi waso. Olunye kuphawu ke futhi lwaso ke isichitho ke yibona ke amaphela. Amaphela ke ayayidlala ke nawo indima. Siyathatha ngokuthi amaphela mhlambe into eyayilandele ukudla noma into usuke endlini kunokudla. Abanye abantu bathi ikhaya elinganamaphela linendlala kakhulu. Hayi isichitho sinayo ke leyo nto leyo. Ngisho noma lingaba nendlala ikhaya, noma ngabe kuthiwa linokudla, noma ngabe kuthiwa liba clean okungakanani, mase benifuthele ngempela ukuthi basebenzise noma ngabe luphi uhlobo lwelana mababona ukuthi nawe uyasilwiza lesi sichitho size sishintshanise umuntu oshaya, sishintshanise ngempela umebhizeni labethele enamathele lo muntu ngoba ethi ufuna lento ukuyibona yenzeka. Abanye abantu baze bayithathe yonke imali abanayo nokuphila impela nokuthi lethe intuthuko, bathi nje sizoyifaka lana ukuthi laba bachitheke into zabo imosheke zonke. Lapho ke yazini ukuthi usuke ubhekana nempi ngempela ngoba futhi esikhathini esiningi makuzoba abantu abaningi abahlukahlukene benihlanganyela bengazi nabo ngoba bebithi bani la kanti sebephenduke iqembu elithile elinihlanganyelayo. Kwenzeka into eziningi ke ezihlukahlukene, nihlaselwa izinto eziningi ezihlukahlukene ongafanele ukuthi umuntu ahlale. Mawuzibona lezi impawu sukuma uthatha igxathu kwenzeke kusanesikhathi. Ikakhulu kanje leli impukane iyona ke futhi esheshe ukudlula zonke ke le impukane ngoba zisheshe izibonakala endlini impukane ungazi ukuthi yini ezovela yenza impukane lokhu iroundile njena zilandela ngoba esikhathini esiningi uma leso sichitho sithunyelele ekutheni sizocima ukukhanya, sidlalela kakhulu entweni ekhanyayo. Ubona nje impukane idlalela ngaseduze kwelampa, idlalela eduze kwe-TV, ziroundile nje kanje, ziroundile nje, zishaya ispinning impela ngathi ishaya isikhalangane madoda. Kuhloko abantu asabevuka umoya bazungeza lapha eZayoni beshaya isikhalangane, okuyinto enhle kakhulu leyo enkonzweni makwenziwa lokho iyeZayoni. Kodwa ke impukane masezenza kanjalo nazo ayikhona yazi ukuthi khona lo moya lona sezulandela ishaya isikhalangane sayo endlini. Kodwa nawe uma umuntu ukuphila ngithi lokho ukuqapha ungakuthathi kancane, kusukumele kakhulu futhi ukuze ukwazi ukuthi uchithe yona lento lena uyisuse lo moya uphuma endlini ungahlali nani ngoba wathi wazi wanamathela umuntu othile noma wafinyelela impukane iphela bese usabalala ugcwala indlu yonke. Awu lapho ke nisuke senilimele nonke ngoba ke leyo ndawo leyo bidila ngawo lo moya loyo. Umoya futhi yobudila ngawo wonke umuntu ongena uphumayo othintayo la ufika khona konakala izinto. Abantu badideke ukuthi kwenze njani, bamangala ukuthi ngoba umuntu ubuthandeka kodwa isiphenduka yonke lento ayisekho kanjalo, isiba umehluko omkhulu kakhulu. Olunye kuphawu libalekile nawo ekakhulukazi leli kulamaphela. Amaphela wabi nje amaphela kuphela avuka ebusuku, amaphela agcwale uthuthu uyaphuma ebusuku uthola ukuthi agcwele emakhabetheni, agcwele phezulu, ekakhulukazi asegcwala phansi. Nafinyelela naseyindaweni ko bathroom uthi uyageza lapho ko bathroom nawo amaphela makuthi bathroom namaphela khona emathole zidlana lezi zinto lezi eindaweni ezinjalo ngoba kunakudla lapho. Uthi uyabheka makuthi khona lapha abanye ke kuzokutholakala naseyimotweni azangene nasemabheke futhi khona la ngazothi khulunywa khona kunabantu abaserious, ubona iphela liqhamuka livunduka lithi vunduka kuyibhegi yakho yomsebenzi. Hayi bazowazi bonke endlini ohleli nabo madoda ukuthi hawu kube endlini hey la ohleli khona impela kugcwele yonke lenyaka. Abanye ke bavele bakuthathe ngathi wena self awukho clean, and that's a big problem to most people or majority of us ngoba once umuntu wa-analyze ukuthi uma kuvela iphela ebhegini yakhe akacabanga ukuthi ungalithatha uhleli nomuntu ekade enawo bese ulithatha lilona ngokuhamba lingene ebhegini noma lindlule linamathe wena lize libalekele ebhegini. Bona bacabanga ukuthi
isuka kuweke leyo nto leyo. Nalokho futhi lowo mkhokho masukulandela ke kumele uvele ususe leyo nto ngoba nakho lokho kuyingxenye yezimpawu zokukhombisa ukuthi usondelana nomuntu onesichitho lento yasiyakunamathela. Sheshe nje uchelisa ugeze lezo zinto lezo, uyikhiphe lezo zinto lezo, uclean igazi lakho likwazi ukuhloba nokukhanyiseleka ungavaleleki. Into eyinkinga kakhulu kungamaphela uma semaningi kakhulu futhi. Ungabiza abantu bazofumigate mama noma sisi noma bhuti wena ufike le video ifinyelela kuwena. Ngifisa makuthi umntwana noma uyintombazane uyafunda noma uyasebenza, umtshele umuntu omdala ukuthi ngicela ulalele le video le, ngicela ulalele lo bhuti lo, ngicela ulalele leli khehla leli limhlophe, ulalele likhehla lokhanya, bethi lokhanya leli khehla libe limnyama. Ngithi ngiyanicela kakhulu kuwonke umuntu ozolalela le video le nto ningayithathi kancane, ngoba abantu abaningi ngalesikhathi bethi baphaphama sokulate, izinto seziya ngokujula, esokumele enze lokhu azazabone ngazuthi uyadlalwa. Kanti lento isiye ngokujula, uyihlalele kakhulu, isingenile, isizimelele noma isibambezele la ibambezele khona, okufanele uma udila ngayo ukhiphe nezimpande zakhona kuhle kwehlahla esesithe ukubambelela phansi ukuthi singakhulu kakhulu bese usikhipha nezimpande. Lokho kubalekile ngoba amaphela mase futhi inithi manilele. Ubona ngani futhi ukuthi ngempela isichitho amaphela agcine endaweni ezinokudla, kodwa nizothi manilele nasekamereni enilala kulo uthola ukuthi nithi manicimile ebusuku avela aqondane nani embhedeni, hayi kwenye indawo aqondana nombhede lo walabantu okumele badile leso sichitho okumele sibachithe sidile nabo. Amaphela aqondana nalawo umuntu lo ofanele ukuthi ahlaseleke noma lo athunyelwe kuyena. And uma eseqondana nalowo muntu, uma umuntu onesiphiwo uyaveleleka, amandla amaphela isimanga angakuvala nomphefumulo uma ungazi. Ngikhuluma ngento engiyaziyo and abaningi uma lento kuyenzeka kubona futhi bayokhomenta noma bavele, abaningi sebekhulumile abafinyelele kuthina sabanika usizo ukuthi into kanje nakanje masiyibamba ukuthi kwenzeka kanje nakanje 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 kuwena. Asho umuntu yebo ikhona leyo nto, mina bengithi amaphela nje kanti hey nawo umphefumulo bengivaleke ebusuku, ngize ngivaleke gcine sengiyesibhedlela noma ngiyekliniki ngithi hayi ngiyavaleka. Bacabanga ukuthi ulcer, okuvele ngathi usune not ulcer, usune asthma, usuyavaleka. Igcina leyo nto yenza umkhokho njalo. Ingakho ngithi into nje isuke ifuna ukuthi usheshe uyiphakamele futhi uyisukumele, ngoba mawuthatha isikhathi eside nazo ziya ngokujula kakhulu, ikakhulukazi amaphela nethi masenilele bese agcwala kwi-roof okanye kuyi-ceiling, abhekane nani ngqo la nini enisuke nilele khona, asuka azonivala ukuthi noma ngabe kuthiwa nineziphi izipho zeni ezingacaci okumele nikhanyisele ku connection nikubone kungacaci ngoba abayincindezeli. Sendluleke lapho. Okunye ke futhi ke abantu ukuke kuhluphe abantu noma izimpawu ezayizivele okumele uyiqaphe imbungulo. Kwesisikhathi kwabanye abantu ngempela indaba mayijulile kuvela konke lokhu, asabathe uchithe amagundwane ngapha kube impukane, sabathe impukane ngapha kuba amaphela, sabathe kuba amaphela ngapha imbungo, lathi ushaya imbungulo ngapha ubuso buyaluma, sabathe uthi udila ngobuso nokuluma komzimba ngapha kubo okunye. Hayi madoda kuyahlukahlukana futhi asabathe uphula njoba ngisho nje manihlaselwa abantu abaningi, kodwa uma unqobile uyobezwa bekhala bebuya bezoyiceba kuwena ukuthi hey nakho kushubile la, babuye bazoconfessa kuwe. Impela mawuyibambe kahle ngezandla zombili into yakho wathula wathi hayi khona ngiyayibona zonke lezi zimpawu lezi, bashaye phansi bacabanga ukuthi angazi, ngisabathe bacathi kuzokhathala ngoba ngihlushwa yilokhu manje uma ukuthi usisakazi naye unobucucici ke naye uskru. Hayi ngixolise kakhulu, hayi ngoba ngibeka kabi, kodwa ke ngempela sesisho phela ngoba bakhona phela abantu abawoskru la eminyango bathi wathi hey nazi insizwe ezingoskru lezi hey oskru lawa babuye bakutshela into ezifanakalo engezwakali, kodwa ke asihleki. Sikhuluma lokuthi naye lowo muntu loyo azi ukuthi lezi zinto esikhuluma ngazo zibalekile kakhulu and ungayithathi kancane ngoba ziyangichitha njengomsebenzi wawo ukuthi uchithe yonke into enhle, uchithe yonke into eyinjabulo, impumelelo, uthando, uhlobo, ukuxhumana kwegazi, i-chemistry like yayichitha leyo, yonke into eletha injabulo nentokozo kuleyo mpilo eniyakhayo, umsebenzi wazo lezi impawu nina manje nenhlanhla lisheshe nayibona isukumelene lento noma nithole izandla noma nifonele nani inamba engizoyishiya sizokwazi ukunisiza noma ufinyelele kunoma ubani oseduzana ozokusiza ngeqiniso. Epawini le imbungulo ke ziyahlupha, ngabiza abantu bazofuma ugate impela futhi khona ke makuyisichitho lo uzafika afuma ugate ancharge nemali.
Hawu madoda, niwabona ginqika la. Kuzakhale yena ukuthi yazi lamaphela boy niwabhekile nonke abelele naphuma ngaphandle nahlala ngaphandle niwabonile ukuthi afile hayi khona awafi amaphela esichitho ayaquleka nje ayaqubise ayalalisa nje ashawa umuthi wona ubulala iphela kodwa kusho lento ukuthi akusilona iphela into eqhamuka njengephela akusilona iphela iphaphama ivuke ibisiyabaleka iyonza umsebenzi wayo angithi uyayibona lonto le nina nithi niwabulaleni mangala umuntu masekahambile masenilele ebusuku into okumele niyazi futhi masenilele ebusuku niqeda ukwabulala abuya ngamandla ayikhona kushisa endlini kube ngathi umuntu olayita heater noma ushaye ekhona umoshisayo kuyashisa endlini kwenzeka yonke lemkhuba le okwesisikhathi kuyashisa ngapha uthi uyalalisisa kahle ngapha kushaya umoya obandayo ngapha kuyashisa bese uthi uyahamba endaweni ethile kuba nephungunyana engathi liyahamba mawulibamba ukuthi lephunga lila uthi uyalilandelisisa kahle lishifte leliphunga uthi uyalilandelisa lapha liphinde ungayithathi kancane leyonto isikhona leyo ukuthi isebenze ishintsha nani nje nilalele ukuthi nithini nihlelane yona iyochitha umsebenzi wala nihlela khona iyenza yonke lento ukuthi nibe nalezi impawu ukuthi nina nidideke ningaboni ama-outcomes noma imiphumela yalento enizobe niyenza kodwa nifocuse kuko lokhu lezi imbungulo nalamaphela nani nize nidineke wasendlini uthi uma ukuthi ubuvakashela umuntu osuphila naye azazathi hayi mina ngifuna ukuyolala ekhaya yaqale manje angabazi ngoba kunale nkinga eyenzakalayo noma esekalele nanokuphupha kabi ke kuyenye into yophawu lwesichitho sokuchaza lokho esikhathini esinengamaphupho kuyimlayezo leqapheliswa abantwana ukuthi makwenzeka kanje kusuke kuyisichitho okunye ke okwenzakalayo uma unesichitho noma sesikuhlasele ngempela ungashishanga wasiphuthuma uyakhekhebuka ke ebusweni abantu abaningi bayabacada bagcobisa ugcobisa impela nje ugcobisa yonke into ugijima uthenge lokho yana lokho noma ukubizayo uyakhekhebuka ebusweni uzocabanga ukuthi awudli kahle ukhekhebuke nje ebusweni ungazi leso ke sikusuke sibona ukuthi ngempela mhlambe ukudla okudlayo kuyakuphilisa emzimbeni umzimba uzama ukuphikisana nalento ofuna ukuyenza uthola ukuthi beyizofika ingene kuwena bese ikhandela mhlamba amafutha noma ikhandela iphunga noma ikhandela isikhumba sishintshe uthola ukuthi umzimba uyalwa ngempela noma amandla akho ogcobo nesiphiwo sakho ingilozi zakho ziyakulwela kule mimoya emibi bese kugcina kuba nezimpawu zokuthi bokufanele ngabe kushintsha isikhumba safana nexoxo noma esenyoka noma wenzeka ukuthi noma waqhuma intwala noma waqhuma induna ebusweni kodwa vele lento iqhamuke ngokuthi ixexebuka isikhumba olunyeke lophawu lolo kumele ulinake lolo olusuke likhomba ukuthi ukuze isikhumba leso ususe futha steamer gene ebhodweni futhe noma uthole ukuthile kuzokufuthisa noma uthole impande ezokufuthisa noma utholiwa futha kuya ngokujula ke kwase isichitho ukuthi sesizidle ngamandla kangakanani hayibo impela njengoba sisho nje ukuthi ebusweni masixexebuka ke naso isikhumba kugcina sokuvela sona ke isikhumba sexoxo abanye bashintshe ke babe nezikhumba zenyoka ngokuhlukahlukana kwawo mangasizona induna so kuyingxenye yesichitho ezinye zezichitho ke abanye bayikhanda ngakho ukuthi baphephethe bebiza igama lakho ukuthi ayifika ichitha ukuthi kwakho kwenzeke kanje ingabuyi la leyo nto ingawenzanga umsebenzi ila khona bayithunyela leyo nto isiyakhi ifinyelela kuwena iyenza leyo msebenzi yenza zonke lezi nguquko ngoba kuthiwa ingabuyi ingawenzanga leyo msebenzi manje kufanele ukuthi lezi impawu uyithathe uyibalekile uyibhale makufanele uyibhale uzazi ngoba zibalekile bayakudinekela ke nasemsebenzini kwesisikhathi esikhathini esiningi kungagcini ke futhi nasemsebenzini ngisho nabomndeni ke la uhleli khona nasendlini ngisho isithandwa sakhe impela uthi uyabuya emsebenzini uzofuna ukukhuluma na waye wena qobo lwakho akwazi ukukhuluma nazo ngoba uhlala unaloku kuchifichifi nje kwenhliziyo nomoya ungazi kwenze njani kanti lo moya wesichitho lo usubhizi uyakusebenza nawe uhamba nawe uzwe nje udineko ngoba uma uqhamuke ebantwini ke futhi mase sikuhlasele ke isichitho bekujabulelule mawusufikile la abantu beze bedinekele wena kanti kahle into abangayazi ukuthi yilento ohamba nayo ebaphakathi kwakho nabo ongulowo moya noma leso simo lesesakhiwe bona ngokuthi abasiboni ngenyama la mehle enyama bagcine benyanya wena ube wena umuntu onyanyekayo noma bebona wena kube wena umuntu omubi uyibhasobheke kakhulu ke mawusokuthi usuzothanda ukuthi ngathi ukhuluma
unenhliziyo encane ukwatela abantu noma abantu bakwatela wena, zona-ke ziyimpawu zikukhombisa ukuthi suke sokufanele ukuthi uyihline-ke ngaleso sikhathi leso, ngoba wathatha isikhathi kuzokonakala. Yeah. Okunye-ke ukuthi-ke ushawa abantu ongabazi, ungenze lutho futhi, sukele nje abantu nje bekubhule nje ngento encane noma ngento engekho nje futhi bekubhule nje strong. Nazo-ke iy'ntwala-ke bese ngiyiphawulile ziyinto ebalulekile-ke futhi umuntu-ke abantwini abaningi uthola ukuthi uyohlangana nomuntu wesimame, kanti umuntu wesimame indoda yakhe yafike yamsebenza ngokuthi uma kuwukuthi uthi uyayitshontsha athole lo azoyitshontsha naye ishuthi ngamanye amazwi umuntu wesimame uzosebenza njengomuntu oyi-carrier yalesi simo, yena uzobe engazi ethi uthi uyayitshontsha, kanti wena muntu wesilisa ozama uyitshontsha naye lowo muntu loyo usungena kuso lowo moya loyo, uphuma usala kuwe, ubona ngokuqhamuka kwazo ukuthi ugcine sowuney'ntwala khona le ngasese ehlathini phela. Nakuyo-ke intshebe-ke kuzinsizwa uthola seyilokhu ihwaya njalo-ke kula madoda aney'ntshebe ey'nkulu, ey'bhasobhani madoda neney'ntshebe ey'nkulu, ibheke ey'ntshebeni, nizama ukuthi niyi-trim, nizama ukuthi niyilungise. Inhle yona injalo, inhle yona injalo impela, nizama ukuyibhenikeze nibhekisise uma usuyihwaya njalo ukuthi uyivule uyibheke kuphela, ngoba ukuthi uhleli kanti ngempela inayo into iyahamba la. Kwesinye isikhathi uma unganakanga gcine seyiphuma nangazo-ke inkophe-ke iy'ntwala uthi uyawuza ukuthi uyayidonsa le nto noma umuntu akutshele khona into ehambayo ukuthi uma nayi le nto lena. Abanye-ke zigijima nangey'nwele-ke ikakhulukazi la kunoboya khona nje indawo oney'bona nasemakhwapheni-ke nasemthinsileni-ke ziyaqhamuka-ke isichitho-ke leso okwazi ukuthi uhlanganisa igazi lakho nomuntu ongcolile noma engazazi yena kodwa umuntu osetshenziswe ohanjiswe nomoya ochithayo, lo sithi isichitho noma osetshenziwe, ngoba siyabuye futhi sikwazi ukuthi umuntu asetshenzwe ngaso isichitho. Okanye wena-ke usuke usuphuma kulowo muntu kade uyoyitshontsha naye, usubuyela endlini uma ukuthi ushadile noma nomuntu ophila naye, ufike endlini ufike usifake endlini isichitho. Sesiphakama ngomama noma siphakama ngobaba, uma ukuthi umama wophume ngaphandle sesiphakama ngoyedwa endlini. Hawu madoda seniyathathana madoda ngento encane bankulu, niphushana ngomoya iyadudulana kusuke enyimpi ningayisebenzisi ngokwenyama kodwa igcina ifinyelele kuyinyama nasemagameni-ke kuthitheka nabantwana-ke bayalimala-ke abantwana uma kuwukuthi kukhona okuthile okubaphazamisa noma okukhulumeka kubazali. Abantwana esikhathini esiningi bayalimala ngamagama abazali abawakhuluma phambi kwabo. Qapheleni-ke nini abazali nani nesenikhulile ukuthi nikhuluma nithini phambi kwabantwana, ngoba kubalimaza ngaphakathi impela abantwana badideka ukudlula nini enidideka endlini mase bephume ngaphandle. Enye into-ke futhi-ke abanye bayakwazi ukuthi bashaye ngesichitho sey'ntwala zamahashi ney'ntwala zezinja, iy'ntwala zey'lwane, hhayi lezi ey'qhamuka nje emntwini ophilayo. Manje-ke lokho-ke ukubhasoba impela ngoba lezi iy'ntwala zey'lwane lezi udila nazo ngendlela ethile, hhayi ngendlela ejwayelekile. Njengoba ngisho nje lezi zinto ngiyayibala lezi mpawu lezi ngoba nazo zisho okuthile, noma usuyisebenza futhi ziyahlukahlukana indlela okumele usebenze ngayo, noma umuntu ekumele agezwe esebenzisa izinto ey'khipha kule nto kusukela egazini lakhe kuyahlukana. Kodwa-ke konke kumele kwenzeke kwenziwa ngendlela ethi ayibe yodwa, kuya ngokuthi into ijule kangakanani. Hayi madoda. Impela phezu kokulwa-ke njalo-ke abanithandanayo ngento encane nihlale nixabana nasendlini nomndeni, gcine kube ngazuthi anihloniphani, ugcine omunye aphumile athi ngcona ahambe eceleni-ke. Uma bethandana abantu-ke leyo ngxabano leyo igcine-ke umuntu uma ningasheshanga nathi before ilanga lishona noma before niyolala nibuyisane, noma ningakhulumisani nibambane ngesandla niphikise nomoya okungenani. Iyasiza leyo nto ngoba uma ningawenzi lokho lo moya ugcine sewunicithile oyedwa noma nigcine seniphumile nibona ukuthi ngcono nithole ngaphandle, nithole abantu abazonihlekisa. Bona laba nithi abangani, aphinde-ke umngane aphinde abe umngane ngaphezu kobumngane ngendlela ethizeni-ke. Manje-ke siyacela kakhulu kodwa akasisho ukuthi abangani bonke banjalo. Siyacela kakhulu ukuthi kubo bonke labo umuntu ozwana nama ubona lezi mpawu umtshela ukuthi hayi yazi ngisuspect ukuthi mhlambe singaba nesichitho, kuzofanele siyibheke lento ngoba sokwenzeka impawu ezikanje sixabana kancane kancane, futhi ukuxabana kuthatha isikhathi ukuthi kube nokuhleka kunokuthi kuhlekwe kakhulu ingxabano ibe encane, ingxabano iba nkulu kunenjabulo endlini. So kuyizona-ke impawu zokuthi anihleli ndawonye nihleli nasisichitho.
Enye into futhi mawususiza umoya lona noma usuhamba nawo ke noma ke isimo lesi ke sesakhiwo lesi masesihamba nawe awuzwakali mawuthi ukhuluma nabantu abantu bavele nje azi ucike nje bengazi uyacika abantu nje ezinye izimpawu lezo ke uma abantu abadala sebefikile ke nabo ke sebezokhuluma nawe ukuthi basobha nakho ukuthi esikhathini esiningi ke uyawuphuphe ke uhlaselwa izinja noma esigcineni zikulumpela okanye ugxaza igazi noma kwesinye isikhathi uhlaselwe zimpukane zikudubele ubone unawo amabhadi imkhokha nezilwane ezithizeni nje ezingezinhle kahle zasendle kwesinye isikhathi ubone indawo sendaweni engcolile enukayo kuhle kwetoilet ekudala lagcina ukusebenza okanye kwesinye isikhathi kube endaweni enamasimbi phela ubone nawe ukuthi uyenyanya suke sekufanele ukuthi lapho ngamanye amazwi bebakutshela ukuthi usendaweni engcolile noma la uhleli khona kungcolile kusuke sokufanele ukuthi ucline ezinye zezinto ezikhomba ukuthi kunento eyikungcola ezozichitha ubuhle engazwane nobuhle izongcolisa uyanukisa kunomoya ongalungile lapho kunokuthile okuletha umkhokha omubi onokhala phakathi manje kusuke kufanele ukuthi ke lapho uthathele igxathu noma uthathe istep uzokwazi ukuthi ususe leyo mkhokha nayo yonke imoya emibi esuke ikhona. Enye into engicishe ngayishiya futhi ebalekile kakhulu ngaphandle ukuthi niliswa into encane okuthandana naye ukuthi zikhona izichitho ezibuye zishawe nangaphansi kulabo abantu abathanda ukutshontshanana ngaphandle umuntu akushiye athi uyakwakha ngoba engafuni ukuthi uyohlangana nomunye umuntu kanti lento ezofika le ibe yisichitho kwabanye abantu wena ubona abanye abantu wena umuntu wesimame bayakwenyanya umuntu wesilisa kanti umuntu wakho usekambele phambili kulabantu abathanda ukuhambelana abantu yazi ukuthi umuntu mawumenze kanjalo kusuke kufanele ukuthi ubuye umsuse lo dodo usuke umfake wona noma leso simo umfake kusona ngoba abanye bayahamba azazi umuntu ahambe nokudineka empilweni emangala ukuthi naphi la ifinyelela khona kuba nenkinga yokuthi akazwakali kube nenkinga ukuthi abantu bamdinekela okanye bafuna ukumqhelisa noma ukumqhathula noma bemjabulele kwesikhashana all of a sudden sebayamcasukela kuba nenxushunxushu akusiyona ke into enhle leyo kufanele uyifisele omunye umuntu siyanicela kakhulu ingane zakwethu ingane kaMvenqangi ingane zamathonga ingane zamadlozi amahle ingane zengilo zamanzi ukuthi nibe isibusiso konke umuntu ofinyelela kuyo le radio okubalekile kunakho konke sithi subscriber ulandele ama-comment kuyabalekile siyazi abaningi bakhalile ukuthi ke why kungavulwa Instagram maduzane njena izobe selilihlelo futhi selikhona nakuyo Instagram nakuyo ke iFacebook sizoloku sihamba nje nakancane naku platform ukuhlukahlukana ke kwawo ke ama social media sikwazi ukuthi sinithulele ngamafuphi ukuthi ngesikhathi sokuthi kuzobe kukhulunywa ngokuthi ukuze nani nizokwazi ukuthi nilindele ikakhulukazi masokuthinteka nangawo ama live video sithi ke sicela kakhulu ke kubo bonke abantu ababhekana nalenkinga sikhona sizokwazi ukunisiza ningadideki ningamangali sikhuluma ngezinto ezizaziyo esithi masibona kubantu bedidekile abayithatha kancane impela abahlukane sebebuya bethi hayi ubaba ungishiyile uhambe nomngani wami okanye ubaba ungishiyile wahamba noSibanibani ubaba ungishiyile umama ungishiyile uthathwe ukuthi sigcine sokwenzeka amaphutha kanti umuntu simtshela into kunesikhathi mase sikutshela futhi ukuthi phuthuma shesha iyaphuthuma lento sizoke sicela nakuwe ukuthi uyithathe lento uyithathele emqoko ungayithathi kancane ngoba uma uyithatha kancane wayile nto izoyenza inkinga kuwena ngoba usuke wathatha izinto kancane inamba ongafinyelela kuyona ke kumina kukhehlela okukhanya ukhehlela imhlophe yena lokhulumayo ithi 081 435 8374 081 435 8374 angikhathalele ukuthi mntana omuntu usuke ensindisweni usuka kuphi so singazelanga lapho usuke ususwa lento oyibonayo sithi lento noma ngabe kuthiwa impela udle ngokuthandaza mase bayakhile ngoba mawunenhlanhla kakhulu umthandazo ukusiza ukuthi uyambule uveze emaphushoni wakho ubone lezi impawu isuke ikhomba leyo nto ukuthi isukumele ngakho ke siyasho sithi ke kinina nonke le video lolu hlelo lufinyelela kunina nithatha indiva lento ningayithathi kancane izibe isixazululo kinina lezi impawu enginikeza zona zisheshe ziniphakamise la nihleli khona nisheshe nibone nikwazi ukusukuma nemleze ntshelona ibalekile ningayikhohlwa
kuyo yona leyo namba leyo sizokwazi ukunichazela ezinye zezinto. Siyakwenza konke okuyimisebenzi yesintu ngokuhlukahlukana. Uma ufuna ukwazi ukuthi kuphi okunye sokwazi ukuthi sikwenze sikusize ngakho, fona ubuze sizokutshela thina. Okuningi ke kodwa ke nezinhlelo sokukhuluma ngazo la sizobe siqhubeka nazo ke ngezinhlelo ngokuhlukahlukana kwazo, ngezinto sesambe kuzona nezinto abantu abaningi abakhala ngazo, nemlayezo yenu ukuthi ke ama-comment ukuthi ikuphi enifisa ukuthi nicaciseleke kukho. Sithi ke njengamanje sibonga kakhulu, qhubeka njalo nisiphe indlebe, niqhubeke njalo futhi niphawule konke enikwenzayo kubalulekile. Sithi ke akukhanye khanye kakhulu kunakuqala, kunibusiseke nonke bantwana bey'ngilosi zomusa, bantwana bamathonga, bantwana bogogo nomkhulu, bantwana bomama nabobaba, mantombazana amahle nobhuti abahle, nani nonke bokhokholozi. Sithi bafunde ingane zenu, sesifinyelelisile lo mlayezo kubona baze baqonde lo buhle sibanikeza bona. Ngiphinde futhi okugcina inamba yithi 081 435 8374 081 435 8374. Akushiyo ukuthi bye kulolu hlelo, kodwa kuthiwa akubongwa kube kubongwa. Sithi salani kahle, iphinde ibonane futhi khona maduzane nje. Qhubekani ke nani ngokusubscribe kakhulu, ningakhohlwa kakhulu lokho. Makufanele ni-share ishereni, makufanele niqhubeke nikhulume ngayo ningabantu ngokubonisana. Umsebenzi omuhle loyo wokuvulana amehlo, ingakho sikhanyisa sithi akukhanye kinina nonke le video efinyelela kuona.